izindaba ezinhle ebusuku uNkulunkulu athongcwele. Siyabonga ke uNkulunkulu athongcwele wena wedwa othembekileyo zikhathi zonke Baba wethu namandla ukubonakalisile ukwethembeka kwakho Baba wethu namandla ukuhamba nabantwana baka-Israyeli ehlane uNkulunkulu athongcwele egameni likaJesu namandla onke lapho uNkulunkulu athongcwele ebekumele indlela bangayiboni bashiswe lilanga uNkulunkulu ethona amandla onke but in the scorching sun Baba wethu namandla onke wavela wena wedwa njengensika yefu Baba wethu namandla onke bathi bebheka umthunzi uvela kuphi kepha baqonda into eyodwa nguJehova ovule ne-provision uNkulunkulu ethona amandla egameni likaJesu namandla bahambe nawe bengakuboni uNkulunkulu ethongcwele egameni likaJesu namandla onke kepha uNkulunkulu ethona amandla wabahola webusuku ngensika yomlilo Baba wethongcwele wakhanyisa indlela yabo Baba wethu namandla egameni likaJesu namandla onke siyabonga wena wedwa dwala lamadwala wena wedwa umile njalo ngaguqukiyo uNkulunkulu wethu namandla onke umbuso wakho umile njalo kusibe phakade Baba wethu namandla wena wedwa umisa amakhosi dilisa amakhosi kodwa wakho umbuso Baba wethongcwele awunakuzanyazanyiswa lutho Baba wethongcwele egameni likaJesu onamandla onke abantwana baka-Israyeli bobehlane bafuna amanzi uNkulunkulu wethongcwele egameni likaJesu namandla kepha bakhala kuMoses wasendulo ubaba omile Baba wethongcwele wakhuluma nedwala kwaphuma amanzi ngoba wena wedwa kakunomasini uyowakhipha amanzi edwaleni lapho kungenalutho khona Baba wethona amandla onke siyabonga uNkulunkulu wethona amandla kanalelo dwala wamfihla kuMoses Baba wethongcwele egameni likaJesu namandla onke thatha unqumo lukufanele kuseni Baba wethongcwele in the mighty name of Jesus sisho njalo Baba wethona amandla onke asibona omunye ngaphandle kwakho uNkulunkulu wethona amandla onke take your glory and honor ukufanele wena wedwa nanamhlanje kuseni uNkulunkulu wethongcwele in the mighty name of Jesus we bless and we honor your heavenly Father egameni likaJesu namandla onke impela wena wedwa undwele you are set apart of God uNkulunkulu ozimeleyo uNkulunkulu ozibonayo uNkulunkulu osekelile konke wezulu umlomo wakhe Baba wethu namandla uphashile konke Baba wethu namandla ukenga uqobo uNkulunkulu wethu namandla ukana wedwa oshayinile konke ubangayikini ingcele oyibekile uNkulunkulu wethu namandla wathi sibhakabhakeni wena wedwa Baba wethongcwele wabeka inkanyezi zibe zikhanyiso yasebusuku uNkulunkulu wethongcwele wathi empini wabeka ilanga uba libe inkanyisiso yasemini Baba wethu namandla onke kubani onjengawe kubani ongangawe kubani ongalinganiswa nawe nathi kuseni sisho njalo uba sibona njengawe take your glory oh God take your glory Heavenly Father take your glory wena wedwa dwala lamadwala uthembekile uNkulunkulu wethu namandla onke uthembekana lapho thina singathembekanga khona uNkulunkulu wethu namandla onke in our foolishness oh God you remain our God who is faithful unto us siyabonga dwala lamadwala siyabonga ukufihlwa nguwe uNkulunkulu wethongcwele egameni likaJesu namandla onke siyathi udumela ukufanele uNkulunkulu wethu namandla onke sibonga zonke zinto zakho siyaphathama kuwe in the mighty name of Jesus hallelujah amen ngicela ubhekelela verse 1 Corinthians chapter 1 1 Corinthians chapter 11 verse 26 hallelujah sizama nje ukuthi sikhulume ngaliyanto futhi bese ke sivule hallelujah ngokuba njalo nxa nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha nimemezela ukufa kwenkosi ize ifike awuphindele amagama okuthena baba nimemezela ukufa kwenkosi ize ifike nimemezela ukufa kwenkosi ize ifike hallelujah noma bekuthiwa awusashumayelanga amen noma bekuthiwa awusashumayelanga awuzange salithola ithuba lokushumayela kodwa by partaking in this we are still proclaiming uyamemezela ukufa kwenkosi izenze njani na ifike hallelujah okushuthi inkosi noma yona yafa kodwa izofika but before sifike la ifika khona inkosi kodwa kumele siqonde noma siyikhulume lento ukuthi kumele uyikholwe nale wokuthi wafika right amen uzofika and useke wafika vele hallelujah uma sibheka incwadi kaIsaya
Isaiah chapter 7 verse 14 wakhona uveza ukuthi intombi iyakhulelwa izale indodana. Loyo kuyabizwa ngokuthi ngu-Emmanuel, okungukuthi uNkulunkulu unathi, okusho ukuthi uNkulunkulu ezokwenza njani na, ezokwakha phakathi kwabantu. Haleluya. NgokuJohn ukhuluma leyo nto uthi ulizwi loyo yena wakha enyameni. Haleluya. Egameni likaJesu. Amen. Haleluya. Now uma ubuka lento kalizwi yena eba inyama egameni likaJesu iveza yona vele lento ukuthi sine record elikhiye lokuthi uJesu wafika emhlabeni wazalwa intombi uMaria. Hallelujah. It is amazing ukuthi uJesu uzalwa intombi uMaria. This person is a virgin. Akayazi indoda azayazi. Kunento uma ngabe ufunda lento yonke lesikhuluma ngayo indaba yesiko kuvela isithombe sento yonke ephelele eyenziwe uJesu emhlabeni nokubikezela kwakhe. There are types and typologies ayo yonke uJesu umlalelisa kahle uyathola ukuthi kunezinto uJesu azambulayo khona enkonzweni yesidlo. Haleluya. Uma ubheka nje lento yakhe yokuzalwa intombi egameni likaJesu ibikezela lento 400 years before uJesu azalwe egameni likaJesu. Sithola ukuthi la njengoba kuvela lento kanti kuyavela uJesu eyena esekhona emhlabeni bamthatha bamfaka ethuneni balivala ngethe balisila egameni likaJesu. Kodwa siyathola ukuthi uJesu noma kunjalo uyavuka phakathi lapho into elivalile egameni likaJesu. Amen. Noma into elivalile kodwa yena wavuka phakathi ngoba iqiniso alivaleleki. Iqiniso noma ungavala kanjani kodwa iqiniso linendlela yalo yokuthi uvalile fasilo bafakile. Haleluya. Bafakile kodwa waphuma. Haleluya. Hlala phansi. Umeli 1 verse 26 wakhona futhi noma 23 egameni likaJesu kufika ingilosi egameni likaJesu iza kuMaria excited soul iza nezindaba ezivela phezulu ithi wena uzawukhulelwa uzale indodana uyiqambe igama uthi lo nguJesu Yeshua the salvation of men egameni likaJesu. Uma efika lo akazile ngoba yena ezizele yena kodwa usengenxa yabantu egameni likaJesu for their own salvation in the mighty name of Jesus. Aha, hallelujah. Siyathola ukumahubo u-130 verse 8 wakhona ukuthi yena uzile ukukhulula uIsrayeli eboneni kwabo egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Now ubheka lento uyabona ukuthi there are pictures. Ayonke into uJesu ayiyo. Hallelujah. uJesu uhlala nalabafundi ukhuluma nabo uthi lokho mina noma uqala ukukhuluma uPeter uthi lokho mina ngabamkela enkosini. Sikhuluma lento kaPeter yamkela lento enkosini ukuthi uPeter was validating lento apostleship yakhe ngoba yena kahambanga noJesu. Now he had to ukuthi ayikhulume lento ukuthi lento ayiveli kokwakhe ayithathe enkosini. Uma inkosi yakwazi ukuthi iphinde imithele uPawuli ngalento yesidlo okusho lento yesidlo ibalulekile. Amen. Kubalulekile ukuthi lento yesidlo siyenze egameni likaJesu ukuthi nakho kuphela sengikwenzile nani kodwa phindani futhi nikwenze egameni likaJesu. Hallelujah. Bathi bebehlele etafuleni siyasibona izinkwa ngoba that was a mean babeka. Siyasibona izinkwa siyabona okunye okukhona etafuleni kodwa there were cups ayekhona etafuleni. There were 4 cups kahle there were 5 cups ayekhona etafuleni but these 4 cups baba wasebenzisa during ukudla. Ngalesikhathi nje bayisebenzisa these 4 cups egameni likaJesu. Kunesinkwa esasikhona esimboziwe ngendwangu esingambuliwe kodwa ezinye asithi ngeke ziyabuka nje ziyadliwa futhi zenziwa noma yini kodwa kunesinkwa esasimboziwe. Okay, I have to tell you futhi ngizobiza. Ngalesikhathi benda
ngokosiko lamaJuda ngalesikhathi bedla etafuleni bayaxosha la izinkwa bayadla benza bonke. Now a head of the house noma the head of the house uyafika yena besenze njani na athathe isinkwa lesi esifakwe endwangweni esigoqwe endwangu athathe this cup akayisebenzisi cup but ukubeka eceleni. Throughout the generations yabaJuda they all saw that their fathers doing ukuthi lezi zinkwa azidliwa but lezi zinkwa zihleli egameni likaJesu. But there's something significant uma sekuhleli uJesu etafuleni inkosi yamakhosi izinto ziyajika. uJesu begins now ukuthi sebedlile benza konke during the meal bese thatha this cup. Hallelujah. Bese uJesu ethatha the very cup ebikade ingasetshenziswa ayithathe this cup athi this is that cup yondelele yesivula lesisha egazini lami egameni likaJesu. Bese thatha isinkwa ayikhombe kuye baba egameni likaJesu. Praise to Jesus. Hallelujah. Thatha lesi sinkwa ayibhuli indwangu ayibeke eceleni. Leyo is-significant ngoba siyambona uJesu uma esekuthuneni uthatha indongo yobuso uyayithatha uyayigoqa uyibeka eceleni. Ngathi uJesu ngoba mesibheka lento siyathola na-servant uletha ukudla kumlethuzane kumninimuzi ungaletha ukudla kumninimuzi umninimuzi mengabe ngabaqedi ukudla uyathatha indwangu ayigoqa ayibeke eceleni bese yacontinue with his business egameni likaJesu. Ube seqedile uthatha the very same cloth bese inakela laphaya that the servant will know ukuthi now sekumele ngihambe ngiyoqoqa laphaya. But Jesus ethuneni uthatha indwangu uyayigoqa uyayibeka eceleni lapho kade kumele khona ikhanda lakhe egameni likaJesu. Mazi ukuthi uJesu the business is not finished egameni likaJesu. I still have to go down to amathuna egameni likaJesu ngiyoshumayela abayisho omkhulu oDavide o-Abrahama ngiyoshumayela aboSolomoni egameni likaJesu. Hallelujah. Umuzwa kuthiwa yena set the captives free nabo bayabalwa lapho in the mighty name of Jesus. U-Adam ubalwa lapho egameni likaJesu. uJudas ubalwa lapho egameni likaJesu. Okusho the business was not finished but ubefika uJesu uthatha these elements angasewona nje ama-elements kuphela asewenza abe-personal athi lokhu kuyimina nalokhu futhi yini egameni likaJesu. Bese yasibamba isinkwa akukhephule bekukhephula isinkwa bese yabanikeza njengoba banikeza lesi sinkwa ubanikeza from the very same loaf nayadla kuwo egameni likaJesu. Okusho ukuthi uJesu iy'nhlupho adlula kuzo nabo bazodlula kuzo egameni likaJesu. Uma sibabona oPawulu befa noPeter indlela abafa ngayo okusho ukuthi bona nabo babaleke kuze lezo nhlupho egameni likaJesu. Hayi bazalwane bekunani nathi sihlushwa njengoba nathi inkosi iyahlushwa egameni likaJesu. Futhi siyabona izinto ziyanakanyana phezu kwethu egameni likaJesu. Okukhona kona lokho ukuthi nathi izinhlupho zikaKristu zibalike phezu kwethu. Hallelujah. And then this cup umeyithatha nayo ngoba siyamuzwa mengabe ethandaza entabeni yomnqumo uthi lesi sithi umusho 3 times uthi ngiyacela Nkosi noma Baba ukuthi lesi sitha masidlule kini mngadi kuso egameni likaJesu. What was contained in this cup egameni likaJesu? It was the word of God in the mighty name of Jesus. Ulaka lokho kaNkulunkulu benimumethwe lesi sitha kodwa from now on lolu laka kaNkulunkulu luzomunyanywa luzomumatha egameni likaJesu. Okusho ukuthi uzomumatha ulaka lukaNkulunkulu. Inkulunkulu uJesu asenzela yona egameni likaJesu ukuthi yena athi transfer our sins unto him egameni likaJesu. That is the greatest miracle umuntu can experience egameni likaJesu. Ngiyabona ukuvula kwakho amehlo, ngiyabona ukunikezwa kwakho umsebenzi, but how much more when uzonikezwa salvation. Ngokuba njalo nxa lidla
28. Uthi ke wona, Christ was sacrificed once to take away the sins of many. Uyazwa ngithi? The sins of many. Hallelujah. Nothi zono zezo egameni likaJesu. Uma ngabe uJohn ekhuluma embona uJesu ehlela emfuleni uJordan, uthi nali udlu kaNkulunkulu elenze njani na elisusa izono zani zezwe. Okusho ukuthi uJohn yena unesithombe sabantu bonke kanti uNkulunkulu unesithombe sabantu bonke. Kodwa uHebrews ngenxa experience uyaveza ukuthi kasibo abantu bonke but many bazobe bebaningi impela kodwa akusibo bonke egameni likaJesu. The reason why ingoba abanye will reject the message of Jesus egameni likaJesu. Abanye will reject Jesus himself, therefore can never be saved in the mighty name of Jesus. But those who have received them egameni likaJesu, iBhayibheli bona banikezwa abantu bababe ngabantwana bakaNkulunkulu egameni likaJesu. Wena mbukela uba ngumntwana kaNkulunkulu egameni likaJesu. Now we have igunya lokukhomanda izinto, we have authority yokujaha izinto uyixotshe uyibambe uyifice egameni likaJesu. Ngalo leli gunya elinguKristu Jesu, Yeshua, the salvation of men egameni likaJesu. Now uma sifunda la siyathola ukuthi kahle kahle abantu basindiswa ngegama likaKristu uma bekholwa kuye in the mighty name of Jesus. Bese ke Hallelujah. Ngiqhubeke izothi akazibe to blessing egameni likaJesu. That's what they came for before. But then this time around is not for that. Egameni likaJesu is not here anymore to bear sin. Hallelujah. Hallelujah. But now he's come for the salvation. Hallelujah. Yabantu egameni likaJesu. Asafundeke ke kahle sithele into yami. Hallelujah. Hallelujah. But then again, it's okay. Ukuthi ke yena is here for the salvation of man. Egameni likaJesu. Now, this is the Bible la yena here appear for the second time. Egameni likaJesu. Ubena ngathi sike sakhuluma ngayo. When he appears for the second time, uzela the saints egameni likaJesu. Then we go up with him egameni likaJesu. Njoba khona iceremony enkulu ekhaya eMazulwini. Lapho thina sishadiswa nomyeni wethu. Sithatha sifaka kuthemba njengobona ngokosiko lamaJuda ukuthi bengaba amaJuda, umJuda wesilisa nowesifazane beshada, uyise womfana uyamthatha umfana nomakoti abafake in a chamber. Lapho bona bathi consummate marriage egameni likaJesu. That is when nathi we consummate marriage naye uKristu Jesu eMazulwini. But heaven is not the final destination. Heaven is not the final destination. Ngoba sisabuya egameni likaJesu. Ingakho Jesu yena engakhupukanga ngomoya eyekhaya eMazulwini, kodwa yena wehla noma wanyuka ngomzimba wakhe uphelele egameni likaJesu. Kodwa thina imizimba yethu iyobe isiguquliwe egameni likaJesu. iBhayibheli in a twinkle of an eye egameni likaJesu your bodies shall be transformed in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. What a marvelous thing to happen to a man egameni likaJesu. Ukuthi wena kakupheli semhlabeni wena just umzimba wakho ube transformed, uthatha umzimba omusha egameni likaJesu uzophila ngawe emhlabeni. Mamngeke amajoni kade phansi ayobe ngasekho ushukana nakade kobe ngasekho egameni likaJesu. Lapho thina sobe siphila sinless free, sobe siphila sickness free again egameni likaJesu. Siphila kanye nenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli nomhlabeleli labo bona abahlali bayanuswa oyimvana egameni likaJesu. Lapho khona